eBhabheli unenhloso ukuGenesis, unenhloso lo iKishoni, nalo waseBhabheli unenhloso. Hayi kunenhloso ethile. Hayi mfowethu, unenhloso. Uthi masifika ngasemfuleni waseBhabheli. Hayi, uthi sahlala phansi. awusakhala. Sasesikhala. Hayi. Uthi masikhala. Hayi. Engqondweni yethu khona into eyayikhona. A certain memory. Yes yo. Hayi. Certain memory, yes yo. Ukuthi uIsrayeli noJuda babe neconnection neSiyon, Mount Zion. Into eyenza leyo connection yipe yaliyo uDavide. Wakwazi ukuthi ayithole leyo ndawo against the Jebusites. Waseyidla lentaba, wasakha kuyo kwakunendawo yokuthandaza uNkulunkulu ophilayo. Abeze kwathi uma besesukile eJerusalem sebethunjiwe manje eBhabheli. Uthi umbhali mabefika la, hayi bakhala. ubahlala phansi bakhala. Hayi mfowethu. Hawu mfowethu. No. Hayi. Oh yes, also. I just want to whet your appetite. Uthi ke umbhali bahlala phansi bakhala. Bakhala base ngasemfuleni. Umfula uwodwa nje. Usignifya impilo. Uma khona kwamanzi kusho prosperity, kusho impilo. Kusho ukuthi isihlahla izoqhakaza. Imfuyo izokhuluphala noma izophila. Hayi. Abantu bazoba sustained. Amanzi. Yini point alithi umbhali ngoba bangasendaweni enhle kangaka. Hayi. Siyona mfowethu. Amanzi signifies the Holy Spirit. Amanzi abazalwane bayangena kuwo for ibaptism. Ukushiya umuntu omdala khona kuzotholakala umuntu omusha. Amanzi akavula iopportunity wesifazane ehlezi emthonjeni. Awakwazi ukuthola ithuba le1 on 1 noKristu. Ngoba mina Hayi Nkosi. uKristu wafica isikhathi sokoma wayemthonjeni eSamaria. Izwi lathi wakuswelekile ukujabula eSamaria. Hayi. Uma ifika wathola iopportunity wesifazane waseSamaria. Owakade inkomo edla yodwa. Lokuthi abe nenkathi. Hey, hello Vesi. Hayi hello siyolekile. Kodwa la kunenkinga uma bengasemthonjeni, bengasemfuleni.